abantu abasha neSunday School. Hallelujah. Siyambonga ke uNkulunkulu ekseni ngaleli thuba sinikelwa nabazalwane ukuba sizohlangana sishare isinkwa. Hallelujah. Ngizobe ngenza iphutha uma ngabongi uNkulunkulu ngeinkonzo esinazo za Wednesday. Yeah. Yasi le hour or 2 hours isihlala la akusiyize ngiphume nginaloko ukuthi sibonga uNkulunkulu ukuthi asuka delizulu adelizidalwa ezingcwele azohlala nathi kule ndawo. Hallelujah. Ubaba uvamisile ukusho ukuthi uma ungasibambanga manje ngeke usasibamba. La sikhona siyanyukela bazalwane, siyakhuphuka, siyakhula emthandazweni. Athi uPaul siyamazi umuntu ekuKristu enyukela ezweni lesithathu. Siyanyukela bazalwane. Uma sizohlala la abese abantu benaka imizimba yabo bethi sikhathele noma siyagodola noma thina siyeza sizohlalela uNkulunkulu ngoba uthi umhlabeleli umthandazo yigugu lamakholwa. Uthi ilapho sibeka khona konke emthandazweni. Abese uthi maningakhohlwa isikhathi somthandazo. Ningakhohlwa ngoba yilapho amandla siwathola khona. Ayikho enye indawo siyophila ngayo. Le season esikuyo isizini yomthandazo. That is why kunzima ukuthandaza kulethu. Ayikho into enzima njengokuthandaza. Singahlabelela, sishaya chorus, sishumayele, kodwa umthandazo. Yingakho uJesu athi beningelinde na ngoba ebabona ukuthi into ebakhathazile ubadangele emthandazweni nzima. Unzima uyadrainana. Uyazi uma uthandaza uJesu lithi iBhayibheli eseGetsemane umjuluko wakhe nezinyembezi zaphenduka igazi. Ngoba unzima kwakumele kuphelo kwakhe angena jule emthandazweni. Manje uSathane wenza isiqiniseko sokuthi uqeda nephungana lomthandazo empilweni zethu. Azi kahle ukuthi uma engathandazi uze umuntu athi lo yamthandazo loya uzongisebenze. Ayisebenze kanjalo bazalwane. We are ought to pray every day. Every day. It has to be a habit. Kuba umkhuba. Yazi nala sihlala khona bazi ukuthi hayi ngalesikhathi usemthandazweni umkhuba wakhe. Ukuthi ngalesikhathi uyathanda ayike simthole. Ngisho uyabona ama-Muslim awona ndaba nemali ukuthi uza nemali engakanani. Ungahamba ne100,000 yawo. Bayazi ukuthi ngalesikhathi ngo12 o'clock sivala konke siyathandaza. Thina ke abakaKristu abasisithola ukuphila. uJesu wethu uneshwa. Uneshwa lokuthi laba wabafela bona bayatamasa. Ngesikhathi la mele bahlole khona imimoya babone babuka ilanga bathi uNkulunkulu uthi babuka inkanyezi bathi uNkulunkulu wenza lokho balele ababoni lutho. Laba bathola ukuphila lutho ishwa. Bazalwane uyabuya ukhuluma nomngane wami uthi yazi leli verse elithi the first shall be the last. Laba basindiswa manje engathi yiba bamafulufulu akafani nomuntu. Lithi iBhayibheli he grows from glory to glory, day by day, night by night, second by second. Hallelujah. Bengicela sema iBhayibheli wethu kuJohn
John chapter 2 from verse 1. Isimangaliso sokuqala sikaJesu. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Gabanalo iwayini." Jesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayikuphi akini akusokini anokwenza." iBhayibheli la sifunde khona lithi there was a wedding in Cana. Hallelujah. Lithi uJesu nabafundi bakhe bebebenyiwe. Hallelujah. Noma kaJesu uMaria wayekhona emshadweni. Hallelujah. Lithi iBhayibheli laphela iwayini. Hallelujah. Uma kaJesu Maria uya kuJesu uthi Jesu iwayini liphelile. Uthi uJesu bemphendula, "Mame, ungena ngalo kwami kuloko ngoba isikhathi sami asikafiki." Hallelujah. uMaria uyawanaka uyawaziba lawo mazwi. Hallelujah. Akawanaki abesubheka abantu uthi noma yini ayishoyo anoyenza. Hallelujah. Ubengaphoqeka uMaria akuyele emuva noma ithulele kodwa ubheka abantu uthi noma yini ayishoyo anoyenza. Sibengaloko kulesikhathi esiphila kuso ukuthi noma yini ephuma emlonyeni wakhe yilesiyenza esiyophila ngayo. Hallelujah. Akhathaleki ukuba izwe lithini. Hallelujah. Sibabhubisho kukaJesu. Hallelujah. Sibabhubisho ukuba noma yini ayishoyo ukuthi yilesiyophila ngayo. Noma ngabe ngabukeka ibula lendlela esikuyo. Hallelujah. Thina siyazi ukuba kithi ngukuphila. Ingaba ngukuphila kubantu ababhubhayo. Kithi ngukuphila. Hallelujah. Akhathaleki ukuthi abantu bathini. Sibabhukusho. Akhathaleki ukuthi izimo zithini. Thina siyazi ukuba lontu Israyeli akalali awozeli. Hallelujah. Akahluleki. uNkulunkulu esamamkela akahluleki. Into esime ngayo kule insuku esiphila kuzo ukuba akahluleki. Hallelujah. Ithembiso zakhe zinguye zingu-amen. Hallelujah. Babhubisho ukubutheni khumbula ukubutheni kuwe. Hallelujah. Uthi lo mhlabelelo ngomhlaliduma izulu namazwe olwandle amakhulu. Hallelujah. Ngezwe amazwi kaJesu athugesani. Uzwani mawungene enkingeni ngoba uJesu akathuli. Uzwani. Simile nje sibambukusho sibambelele. Sibambelele ekushonini kwakhe. Hallelujah. Akhathaleki ukuba abantu bangasibona siyiwula kodwa thina siyazi ukuba uJesu
nanoma yini azoyisho yilesiyoyenza. Akhathaleki bazalwane ukuba abantu bangasibuka abese basibone siyiwula. Haleluya. Kodwa lento esayamukela inamandla. Haleluya. Ingukuphila kwethu. Haleluya. Lithi iBhayibheli laphela iwayini ngoba liyaphela. Haleluya. Kepha uMaria uyangidla kulamazwi. Uthi nanoma yini nabantu bayenza lokhu Jesu akushoyo, babamba ukusho kukaMaria. Haleluya. Bebengasho ukuthi Jesu uthi sifaka amanzi ubone ukuthi sikhala ngewayini, kepha babamba ukusho ukuthi le ufaka namanzi. Babamba ukusho azange bambuze. Haleluya. Nabo Petro bebengasho bathi Jesu uthi siyekujuleni sitshela ukuthi sishikashikile, kodwa babamba ukusho bathi ngoba kusho wena siyokwenza noma yini ayishoyo abayenza. Noma yini. Akhathaleki bazalwane ukuthi izwe lingabona kuwukulula, bathi akukho benefit yokuzigcina. Ikhona. Akhathaleki. Asikuyifanisa nezwe. Ngeke ungenzi iphutha lokuzifanisa nezwe. Bheka ensimini yase-Edeni, uEva udlile kazange kwenzeke lutho, kodwa kuthe kudla lo obiziwe baqoshwa noqoshwa. Ungayifanisi nabantu, ungayifanisi nabo. Ungathi ngoba edla lo uthi ngoba inomsebenzela, wena ufani naye, wena uyokufa nokufa. Haleluya. Asikhathele ukuthi izwe lingenza ngathi ayikho ibenefit yokuzigcina. Sikhona, sizozigcina, sizobambelela ekushonini kwakhe, sizoma ngaye, sisho ukuthi akahluleki. Nanoma ngakaphenduli, nanoma into esimcelele angakasiluli, kodwa siyazi ukuthi nguNkulunkulu wesikhathi. Umusa wakhe ufanele kulezi zimo esikuzo. Siyazi siyasho njengokuthi kwasilungela ukuba sihlushwe ngoba kuba siyazi iy'fiso zakhe. Haleluya. Simile nje sibambelele ekushonini kwakhe sinjengamasotsha. Haleluya. Uma bemile betrayina, haleluya, babamba ukusho kukakhomanda. Noma ngathi imani la abesanyamalala ahambe, angeke basuke bayoma lapho azafika bakhulule. Nathi silinde yena ukuba akhulume izwi abese siyasuka. Siyoma lapho sihlale khona. Uma sesilinde la kulezi zimo esidlula kuzo, siyoma lapho azasikhulule. Asikuzisukela ngoba sibamba ukusho. Angeke sisuke noma kulumela, kodwa siyohlala. Usho njalo uObey Wednesday uthi hlalani, dwell, abide, hlalani, siyohlala. Ngeze sazisukela, siyolinda izwi lakhe. Angisho kuseni bazalwane, sengigcina ukuba nanoma yini ayisho aloyenza, noma ibuhlungu noma injalo, kodwa siyaza isisebufeni. Haleluya. Siyazi isisekuphileni noma